Mzolweni Media, njengamanje niphathele umuntu okuyena odume kakhulu. Nibonile-ke lo mfowethu edansa uzofaka ngisho ingane encane le kodwa ngifuna ayichaza azisho. Mina kukanyiso abanye bangazokuphutha abanye basumpadana. Hey Mfethu wenza ngani ukuthi umzimba wakho uvumele modansi? hayi lathi kufanele uqale usemncane ungakabi nje ukhule nayo lento yenzeka kuze uyofika. Mfethu ungabakhuthaza uthini abantu abafuna ukuphanda befuna imali kodwa befuna ngendlela eronke? Yini ongayisho wena uqale kanjani? Mina ngiqale ngibukela kwabanye koDibu oShakarumba abantu ababeshaya isibantsumi nezinto ezibezenzeka-ke phakathi-ke kulelokishi esiphila kulona-ke sinezinto ey'ningi besibabona abantu abantshontshayo ababamba inkunzi ukuthi akuphethi kahle kuphetha kabi kuphetha umuntu eshonile. Siyabonga kakhulu bafethu, asibonge iliphe lokugcina ongalisho. Haleluya amen. Sisazombona istage bafethu enza into zakhe. Asibonge kakhulu Simzolweni Media.